Kufuna owesifazane ogwaza umfowabo omncane ngommese washona. Ufikile Zungu oneminyaka ngo-35 kuthiwa selokhu ahambe izolo kuwo ngemva kokugwaza umfana wakubo omncane ngommese washona. Kuthiwa-ke lo sisi ubexabana nomama wakhe ngenkathi ethi uyamkhuza umfowabo, wasathi ummese ekhabetheni wamgwaza kaningi waze washona. Noma-ke waze washona ubese-ke uyabaleka yacona noma ubani ombone abekela amaphoyisa. Lesi sigameko senzeke eBhamshela kwaMaphumulo, kanti uyena kovelela kule video abantu bapholeka nje ezinkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Nangomunye uthi uyabona-ke ukuthatha izinto ngokuhluthuka, lead to this. Bekungamele-ke evumele inhliziyo akaboshwe, uyenzile-ke into embi. Nangomunye uthi-ke ubedakiwe wenza lento, yinto nje eyidlela ikalo uyibuka nje, wase-ke yamdela mfisa ukuthi ngizovula khona umbono wakho ukuthi wamcabangani-ke ngalolu daba.